Iqembu loMkhonto weSizwe lizoqhubeka nohlelo lalo lokuzama ukuphikisa ama-results akhishwa u-IEC mhla ka-29 May 2024 emva kokhetho lakulo nyaka. Leli qembu selike lazama kabili ukuba-ke lichithe lama-results enkantolo, kodwa-ke lehluleka ngesizathu sokuthi ubufakazi kabuphelele. UMnumzane Jacob Zuma ohola-ke leli qembu uyaqhubeka-ke nokuthi lapho ahambe khona ahambe eveza ukuthi-ke lama-results awamahle futhi-ke awalungele u-IEC wawenzelela iqembu le-ANC. Ngoba santshontshelwa amavoti ethu, sebehlanganisa ngawo laphaya, bebizana bodwa. Into eyenzekile into engicabanga ukuthi namhlanje okhokho bethu lapha bakhona abathukuthele bayafa. Leli qembu-ke belike lazama ngaphambilini ukuba-ke kuzwakale izwi lalo ngokuthi-ke lize linqabe ukulibhada ephalamende ngenkathi-ke kuhlalwa okukuqala ngqa ephalamende. UMnumzane-ke Jacob Zuma ubeke seveza-ke ukuthi-ke uma ngabe amajaji akuleli loMzansi Afrika awawuhloniphi umthetho, kuzobe-ke sekumphoqa ukuthi-ke lolu daba alithumele kwi-International Court, okuyilapho khona akholelwa yikhona ukuthi-ke lapho bayofike-ke balibheke lolu daba, ngoba-ke uthi lubucayi kakhulu. If the judges in South Africa don't respect the law, my view is that we should go to the international court where the law will be exercised. It's not a small matter to steal the votes of those who have won. It's not a small matter. It's a matter, if it comes to the push, I would sell all my cattle in order to get the money to go there.